Sanibona. Ngikhumbula ke ngelinye ilanga ngangilayisha nje ngibheka ophongolo bese qhamuka umama nje sihleli lapha ebhentshini efike ebingelele nje sanibonani sivume sethi ngisacela umshayelo leyo moto yophongolo khona bengifuna ukukhuluma naye ngithi mina imina mama ayikhuluma nje ngitshela mhlawumbe ukuthi umama uzophathisa bese ethi hayi ngisacela sikhulume eceleni wemntanami khona ngizoza ukuthi siyazwana yini hayi bese ngisukuma nje noma ngangididekile nje ukuthi yini le asayifuna ukisho lo mama hayi sibuyele eceleni ke bese ethi ingane yami nginengane lapha esikhulile umntwana nje okhokhayo kahle hle kodwa imali anginayo kunesimo nje esingesihle esenza ukuthi ngihambe naye awu kanjani mama Nkosiyami kusuke kwashona umama esho umama wakhe kushona umama kade ehlala naye lo mntwana uzalwa umfowethu wokugcina naye umfowethu sewashona so behlala no mama la nogogo la so sengiyamthatha ugogo nawo seshone ngithi asihambe siyohlala lo phongolo siyohlupheka le ophongolo ekhaya sidle esidlayo sisonke ngoba la akazukusala namuntu hayi bese ngithi ke mina hawu kuyezwakala mama yabona isitori sakhe nje ngiyasizwa ngithi hayi kuyazwakala uphi yena umntwana bese ethi ke ukhona lapha ya ebese hamba kumama efike nje ebuye nayo umfana mude kangaka mdala kanje afike unangaki mama athi hayi una 10 ilo 10 years lo omude uyabona makuthi umuntu mude ukontshokontsho nje ungaphezulu kokuba u10 years umfana nje omude kodwa uyabona ukuthi khona kusekuncane hayi bese ngithi ngoba inkulumo kamama vele iyangihlula hayi ulungile mama sizobona sambeni kodwa nje asasi masingahlushwa ngamaphoyisa nje asambe awu abonge kumama athi uyabonga ke ilayishe imoto igcwale bese ke udriver ke amini lo kheshayo bese ke engimemeza ke uphi driver ngithi hayi mina bese ke enginikeza ke imali bese ngiyikhipha ngishaye ku-N2 mase ngingasezama impilo abantu bayawazi ngasezama impilo usuwaqeda nje amadubo sefuna uqale ihluhluwo amaphoyisa kuneyimakethe laphana ajwayele vele amaphoyisa kuba laphana kodwa isikhathi esiningi kuba amaphoyisa ecamera njengoba indawo ka-8 leyana indawo ka-8 speed limit salapha so ngiqhamuka nami senginciphisile ngithi hey ngaze ngimiswa amaphoyisa angivimbela icamera kathi nane overload yalengane hayi mangiqhamuka laphana hayi amaphoyisa akhona wena camera akhona wena pull over hayi ngibona ukuthi la ngeke sesidabule la vele ngiqhamuka nje ayikho nemoto engiyilandelayo yabona makuthi uqhamukele amaphoyisa unihamba wedwa nje la ngene emgwaqeni geleke eqakela lengikhombe eceleni fike lingibingeleleke ngihlahla nje qale ngambona umntwana lo lingibingelele icede driver's license ke ngilinikeze libuka kubona unkoko right nepane lifasile nemoto ithelile bese lingibuyisela ilicense umama lapha ingane usezama ukuyigona ukuthi ayigcine la okungcono ngoba inde lengane nje beyigonele nje inde kanje azame kumama ukuthi ingane ayipress ukuthi bemfishane kanti ipho sezolunguza lapha kubagibeli lathi hawu nanti iphutha phela hawu nanti iphutha lash overload ngithi ke mina hayi akuyona overload andithi hayi woza emotweni siyokhuluma bese vele ngitshela umama lo ngithi mama hayi awuthule mama ngizozama ukwenza iplan la ngizodlalisa ifilimu manje la thula nje uthi du ngangivele ngimtshele esasimisa amaphoyisa ukuthi mama uzolalela mina konke ke ngikushoyo hayi ngivele ke ngivula isliding door lesi ngivele ngehlisa ingane ngiyibeke ngasesidini leli ngaka driver la iphoyisa langakhona khona ngithi hey yabona mina phoyisa umama ngimtshelile ukuthi ingane yakho wanenkani yakhe bayahlupha laba ngangishiya phansi ingane lapho ngangibuyela ngale ngangivala isliding door angishaya imoto wakhuza wonke umuntu emotweni ukuthi hayibo driver wathi mama hawu ingane kabhuti uNkulunkulu wami ngathi hayi ake nithule sizobona ukwenzakalani iqhinga lami lithi ngifuna amaphoyisa ayilethe wona lengane kimi angihubhe ngayo hayi mangiqhubeka hayibo lo ngibuka esibukweni luthi amaphoyisa senginciphisile hamba nje between 16 8 nginciphisile luthi amaphoyisa hayibo 1 kilometer 2 kilometers seqhamukile imoto yamaphoyisa ngabona ngo blue light nje ne siren eza zafika overtake sakungijam la lehla iphoyisa sengasathukthele seliqhuma ngilikhumbula kahle la phoyisa kwakudube nje inemtag yalo yayithi nje dube la lehla seligula ukuthi la futhi uyahlanya wona khanda suyishilani ngane la manje
uthi lengane sale siyenzeni thina ngithi mina hayi bayacasula laba phoyisa njalo laba masibatshethe ingane ziyakhokha hlale bethe imali abanayo hlale bekhuluma izitori zabo mina phoyisa ke ngiboshela into engabenefithanga nje kuyo nje ngeke nje uzongibone nje hayi lithi phoyisa ke utakiyo wena behlanya wena vula into yabona liyabila lithukuthele vula into ngena wena mfana angena umfana aye antu wakhe lapha afika khona phela kwaku antu wakhe uyabona ukuthi ube wokugcina ekhaya kubantu abazalwe phambili ijwayelekile nje lento le nami nje ekhaya kithi kwamalume umalume ongathi umkhulu kanti umalume wampela lama nomama ukuthi mama ngoba wayengokugcina so nalo mfana uthi aunti kulo mama kodwa usekhulile nje umama uyabona umama nje usekhulile kodwa ingane ithi aunti ngoba izalwa umfowabo lo mama wokugcina ncinci Luvala isicaphe phoyisa uyasangana wena ekhaya uyasangana ngithi ke mina hayi bengenza lento hamba lapha ngishaya imoto ngihambela qala ukuthi nje nya emotweni hayi abantu sebelibona iqhinga lami bethi hayi washaya ndoda hayi kodwa bese sesaba mina ngithi mina ingane mhlawumbe mabengasasilandeli naye lo mama sethi kodwa bese ngikhala nkosami ingane yakwethu nkosami ngithi mina nami mama bese ngizama imizamo babuza abantu balendaba ngiqala ukuyixoxa bathi ukuba lizange iphoyisa sengithi ke mina angikwazi ukufuna solution yenkinga engazange ibe khona hlale ngibatshela lokho ukuthi angikwazi ukuthi ngifuna iplan ukuthi akwakumele ngenze ngangiyobona ngalelo langa so it's like nithi nangenza ama preparations umngcwabo umuntu ongafile noma umuntu ongafanga ukuthi ngamngcwaba kanje ngoba wasinda phela so nalapha ke ngoba amaphoyisa angilandela iplan lami lasebenza asikho isidingo soloko ngichaza ukuthi ukuba wezanga amaphoyisa awasilandela ngisasokuze ngoba phela kusimple nje ngangoshaya U10 phela bafowethu sasingahambi ngayi flight ukuthi ngase ngiphezulu emoyeni noma ngase nginjani cha nami ngangivela umama ngoba sasivumelene erank esazwana ngase ngizama into engaciciyela ngayo ngoba phela ukuthi ngibhalwe iphoyisa lengibhala ithikithi lento engabenefitanga ngayo kwakuyolwenza uhambo lami lungabi luhle ukuthi awubheke sengibhala ithikithi ngengane engesiyona yami ngengane engakhokhisanga ngisho isenti kuye kanti ngasi understand isimo samama nomntwana ngoba phela abantu uma umuntu ehluphekile uyakwazi nokubona nje ubona ngisho ukugqoka ubone ngisho ingane yona uqobona ukuthi nje impela kudonseka kanzima ekhaya so singenelela lapho hayi ukuthi umuntu afike nje ephethe iPhone egaxa isikhwama sibona siyabiza segushi ingane idla ibheka uphethe uplastic waMcDonald la iphepha la kaMcDonald la kodwa uzocela ukuthi ingane ingakhokha imali akanayo uvela ubuke lapho nje so noma isimo sakhe ngasibuka ngasi understand ngathi ayi impela khona okungahambi kahle kumama akukuhle ngempela ngendlela asho ngayo akukuhle mayethi iyohla nathi imfini ingane lekhaya siyohla nayo uphuthu le ngangibona futhi ukuthi usho uphuthu ngempela futhi usho imfino ngempela ngesimo engangimbone kusona ngabasiza kanjalo ke abantu sahamba ke nabantu ke sihambe siyaxoxa siyanqumuza ngiyanconywa ngiyaxekwa khona eTexini hayi kodwa nje mangane kuba bezanga ngithi mina lutho bafuthi ngoba wagcina efikile umama wengane mina uphoyisa nengane umama wengane lo nomuntu wengane waba happy egcineni so a16 sokuthi siwarisha bafuthi ngoba ufikile nangu so bengixoxela lezo nje ukuthi eziningi indaba zaserenke zenzeka ezinye ayixoxeki ngoba ziyazazi indaba zaserenke buye zibe sensitive ezinye ayixoxeki buye ngithi ayi lena mhlawumbe maye ngahle ezwe umnumzana noma ubasi noma udriver mangathi uyangixoxa le ndaba yakhe le isingamphatha kabi kodwa nje hayi zona zenzekile bafuthi